sengithola lapha ephepheni ngithi ngiyafunda la ngizwa kuthiwa sekulawa umuntu lapha ebatsha. Hawu eba omunye futhi. Eh. Hawu Nkosi yami ingane zethu kodwa soba yini Nkosi yami. Yena sizovelelwa inkosi. Esikoleni Jehova izoshonaphi? Kodwa phela kuzomele kubizwe umhlangano amadoda wekuphuma iqhingacingwe nendoda lana ebape ebaqedile And abantu lapha abantu. sebaqedile abantu nathi asingasapheli. Iy'ngane-ke zona Iy'ngane. kuzothiwani ngey'ngane. Hu, Siyavelela. Cha kufuneka kubizwe umhlangano impela. Kodwa izwe bese liyabhubha. Washo umjathi wathi sesisey'khathini zokugcina. Hayi vele sezifikile impela sekuyizo. Yiw, madoda. Leli zulu alilihle kodwa bese liveza lezi mbali ezimhlophe. Eyikhombisa ukuthi selibalekile. Kodwa wena lingathi liyabuya liphuza nangumoya alisenguna. Yebo. Akukahle angithinte lapha usigujana. Ngizawuze ngilibale. Yebo, uzokubona nje lokhu efoni yakho umfana kukho. Seyikoleni. Amefoni abo lawa owesulayo. Uma uwaphendula. Olunye uhlobo lwamaselula lolu. Kahleke ngicinge futhi. Okay. Boni-ke. Akabamba ucingo phela usigujana. Eh, bamba ucingo. Hawu, yebo wesigujana. Cha, wensizwa. Yo, ndaba ezimbi. Ngikuthinte lapha phela. Sifuna ke lapha ke sithi ukuhlangana. Sibhunge nganayo inkinga phela eyenzeka endaweni siyikhona. Ehhe, akuningi sakuxoxa, yimina ozawufika lapho kona. Cha, kulungele ke insizwa. Asibonge kuleyo ndawo. Bonke. Hey, safa ngushisa. Bapha abantu endlini. Yes khona baba singa. Oh, lala. Eh, bona lapha yabani wazo wazo. Lala lapha ngidala. Oh baba usubuyile. Eh, phela nkosikazi siyawuthini. Kumele sibuye lapha emakhaya singabe sihlala leni enkalweni nje. Soze siwe ama. Yini lana niyibuke lapha? Hey sibuka imbewu lapha. Ah, eh nkosikazi khawuphuthume phela lapha ekhishini ngitholele kokuphuza. Eh. Lokuphuza lapha kuzawuthi ukwehlisa ukushisa, kuyashisa lapha phandle. Eh. Yeah. Oh, ufuna ukuhamba nomama wakho lokho. Ufuna ukuhamba nomama hamba gijima gijima. Mhm. Nawe uphatha wakho bazophuza, uphatha wakho amanzi yezo. Baba. Mhm. Eh, madoda. Hey. Bangumsindo lena. Angazi abakwazi ukuhlala lapha. Bebuka lento ingabanga umsindo. Zwani phela nomsindo amakhaya obaba lawa. Akuwona wethu. Ayi bangumsindo la. Avusa ulaka lapha kuba komkhulu. Hey, liyashisa lokho lapho kanje. Hey. Uboni-ke. La khona lapha. Ah, baba amanzi. Izawuphuza. Hey, phela. Abantu akamnandi bowafaka besiqandisini. Manje kwenze njani baba wena ushisa kanjeni ilanga wahamba nje? Hey, phela ngithe ngiphuma lapha hawu. Kunzima lapha ngaphandle lapha emphazima hey. Kwenze njani? Sekukhona iy'ndaba ezimbi ezenzakalayo. Yini leyo? Hey, nkosikazi, kuthiwa kutholakala abantu manje lapha kunomaligaji obulala abantu. Hawu Nkosi yami ngempela. Hey. Kodwa konakaleni lapha ezweni lakithi? Asazi sizawuthini manje nje. Hawu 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 lapho Into- ubheka mthaniya. Ebengifuna ukuxwayisa ngayo. Yebo baba. Uphi nje uDumsile? Hey angimazi. Yizwa-ke, yizona-ke izinto lezi ezenzakalayo. Akumele ngabe kawuyazi ingane, akumele iy'ngane zibe uvanzi lapha. Kukhula bona abantu besifazane. Okubuhlungu la bantu abatholakala la asibazi. Eyi baba kusho ukuthi kumele ngisukume-ke ngiyombheka khona manje. Sukuma ungahlali Eyi impela, athi ngihambe umbheke. impela ngiyombheka. Ehhe. Eyi Nkosi yami ingane yami ngazikuphi. Impela umbheke ubuye naye abe khona lapha. Woza lapha fana. Woza kubaba. Woza. Woza kubaba. Woza, woza, woza. Woza bo. La ubuka i-TV. Oh, washesha wabuya uyamthola. Hey, ngiyamthola baba ulapha phandle udlala nezinye iy'ngane. Wenza isiqiniseko sokuthi ingane kayibi uvanzi lapha ngaphandle. Yebo baba. Ehe. Lokhuzane lapha. Awuthi nami ke ngabe ngibuyele khona lapha ngaphandle thina phela sisakwazi ukuhlala sisendlini uyezwa. Yebo baba. Awu kahle ngithi ukuphinda ngishaye lapha ngoba kuyashisa lapha phandle. Hayi noma ungaqeda baba liyashisa vele lena. Kumile umbhiko phela awusekho mncane yini. Yebo baba. Ulungisa phela uya ngasethunjini awusengaze ngemva Hayi enkala. uzothi ubuya nje emasimini izobe sekulungile. Lowuleka kodwa ubonile. Nakuhlasela lo maligaju kuleli zwe lakithi. Sizawukwenza njani na? Ewu. Khanya ilanga hey kubi. Angasomisa kanjani kodwa ke ngokubheka kwami akacingwe lo muntu. Isona isimo sibi kakhulu. Kumele ukuthi acingwe lo muntu atholakale. Sibi impela isimo. Ngoba kuyamoshakala. Mawubheka lo mfo ubhizi. Uyabaqeda impela abantu besimame. Kodwa engathi ngcono impela kwathiwa bayayeka ukuhamba ebusuku nabo. Kodwa ke phela nawe umuntu oyekwamkhuza ayenze into. Uyabona. Bahlupha ngoba nabo ke kabakhuzeki. Behambe ebusuku nje bazawuphela. Abazophela vele Manje akasazi. Lo maligaju lona akacuthele. Akacuthele atholakale lo maligaju. Noma sithola noma kusantombazanyana esomheha ngayo. Mayithi nje sihamba naye emva kwakhe. Sicashe lapha esikhotheni simbone ukuthi hey nangu lo muntu oqedele abantu laba. Nalapho iplani esingambamba ngayo. Ya lona impela iplani leyo kodwa ke konke khona singakubeka enkosini konke sithi hayi isibhekise le ndoda ngoba phela ayikho into esingayenza. Hawu iyona esiyosiza. Wansimbiza abelungu. Angihambe nami ngiyobhalela lezi ezinye. Landela ngaselishona. Sekonakele. Hey kuyokusiza lokhu ukuthi uhambe impela hey lezami lapha ngiyoyibheka ukuthi zimi kanjani bese sale sengiyivalele nami lezi ezami iy'lwane lapha. Hey awuthi ngikhiphe. Hawu ngikhiphe impela. Yebo ungasho kuhamba kayivutha ivutha ngabhodlela kulabazela ugogo athi ngeminyaka yama-80s. Madoda. Kusengiwe lezi insizwa maningi kanti ngisaxoxa lo daba. Hewu. Kuyinsimbi zabelungu phela naye lo mfana. Kuyinja ngeyikhanyile. Bakhuluma ngaye lo maligaju. Usedlamile leli zwe lakithi ke lamphazima lapha. Sisiyophephela mase. Kubi kanti lokumfana le nalapha efladini lakhe nje kahle. Ahlanzile lapha kungcolile. Ushona lokhu? Kodwa ke hayi, angiyeka nami hey phela abantu ukuguga. Umuntu ubuya athi uqinisa isandla. Kuzawumele ngithinte usigujana. Akahlanganise umhlangano. Umhlangano nezinsizwa. Kwazi ukuthi endaweni yakithi kwenzeka into efana nalesikhona singenzi lutho. Asikwazi. Kufa abantu. Kutholakala into. Sesingazi lento esigcina le ey'ndabeni omabona. Iphumile-ke nakhona mdada seliyathambama nje. Kuzawumele-ke ngiyovalela lapha. Awuthinta isigujana ngey'khathi zantambama. Oh, Koti, ngiyaphila ekhaya. Hayi siyaphila njalo. Hawu sikhona sikhona. Koti, hawu. Ngihamba lapha nje Koti. Ngithi angizobheka lapha uNyathi. Nakho kungabafana kuthe ukukhipha imbuzi ekuseni kwathi kuyifanisile imoto yakhe. Sengihambe lapha ebaleni ngithi ngizombona, hawu lutho umbona sengizaze ngifinyelela lapha endlini. Hayi khona impela kunjalo ade khona kodwa hayi engathi ususizwe izinyawo sebuyele eGoli. Oh Koti, mantombi zaduma. Hey, sebuyele ngakhona. Yebo bengifuna impela, bengifuna sixoxe lapha njengazi izazindawo. Kodwa ke akusenani. Yebo usuyomtshela ukuthi ke kade ngifikile manje thinta lapha engcingweni ngikufuna. Hayi ngizomtshela ngizomazisa. Cha sibonge kodwa kalikho elibi. Angifike angifulatheleke nami ngibuyele ekhaya selithambeme nezulu lapha ngaphandle. Hayi libi impela labonakala. Hawu siyabonga siyabonga Koti. Liphileke mntanami. Ilanga lishona osilindile bengabuyile izwe selaba libi kangaka emphazima. Hayi akuthi ke ngimfone. Ye wengane, ukuphi inkosi izwe selaba nje? Inkosi ufuna ukungibonisana. Ungabe ungibuyele nje ekhaya. Ungabe ungibuyele ufuna ukungibonisana ngempela. Yeheni bantu. Kodwa lengane inkosi ngigilela mkhuba mina, inkosi izwe lonakele kanjena. Inkosi ifuna ukungibonisana. Hayi cha inkosi imhlolo yami leyo. Hayi ngiyazi. Magumede ugcine wenze njani ngoba unyaka uqala nje mayelana nendaba yestokfela. Naku phela singabafazi singenzi lutho. Hawu ntombi bengingakashayi mina bengingakazi nokuthi ngizoshonaphi phela bengisaxakwe izingane zesikole lezi. Sengiyobona makuphela inyanga ukuthi ngenze njani. Oh, hayi nami bengisacabanga nje ukuthi ngilungise ngoba phela kuse uFebruary. Phela kuqala kaMarch ngibona ukuthi ngenze njani ngempela istokfela siyafuneka. WeMangcobo ubuqinisile inkosi ngendaba yamaligaju nawo amadoda kuthiwa kutholakala unkosikazi ngapha ngoba ehla nje kuthiwa kuyobhekwa lo muntu osetholakele oshonile. Hawu ubungangithembi ngento yamagumede ngiqinisile impela. Yiwo futhi lawa lokhuzayo nangalela viki kwakuthiwa ngashona omunye namhlanje sekushona omunye futhi. Bengiqinisile. Hayi wo umuntu akasaphephile nezingane. Futhi kwathina nje asiphephile masihamba nje lapha emgwaqeni asiphephile nje sidala. Hawu sekumele uhambe uqalaza nje emuva ngenxa kamaligaju lona. Umuntu walapha nje umphazima futhi lona. Wenza yonke lento. Hayi cha bakithi umuntu kumele aqine emkhulekweni. Kwathina abantu besifazane kumele siyombona lo muntu. Oh. Hey man. Utshalile kuhle kunje? Ah khona kufani intanga yethu. Kuyakhula khula. Ah kuyazamazama khona ukukhula. Yebo ndoda. Ngibhoke nje ilanga. Ilanga lona ligqokile lamahle impela. Hey phela. Kodwa phela ngale ngezansi ngibona lapha na ingathi uthi ummbila wakho kawukho kahle. Hayi wona wani kumina. Yini nyoka? Enjani kanti le ibona? Hey phela ngathi kudala ethule bandla. Hayi lo muntu kudala ethule nje. Nasi nesicathulo lapha. Isicathulo sakhe nasi lena. Baphuma lapha masinyane nasi isimo ngathi bakhambe kahle la. Utabeni ulawula impela ngeke kufike kanje. Konakele kuleli zwe lakithi. Uthuma wena mfana uyobabiza. Uthuma mfana. Uthuma babiza. Cha ubeza nyoko lapha. Fonela umthetho. Nabadinga nabomthetho bazobuka nemhlekelele eyenzekayo kuleli zwe lethu. Esilakhele. Athi imikhuba iseminingi kakhulu kuleli zwe. Nathi mhlolo lapha engibonise angiboni kahle lapha ngathi kunomuntu osethule lapha ngingazi ukuthi uyisilima kanjani. Ufika kanjani. Osingasazi noma mhlawumbe umuntu obulewe le ozolashwa kule ndawo yethu. Akekho umuntu amaziyo lana emphazini. Hayi lutho. Hawu kazi sewabanjani inkosi. Sewabanjani kanti emphazini inkosi. Hayi emphazini konakele kakhulu mase kunje. Hawu asekubulawa abantu nje. Hayi lonakele kakhulu leli zwe lethu. Hawu mase kuzobulawa abantu bazolashwa emasimini. Awuphethe ucingo lapho kuthinta abomthetho. Hayi ngathi uphethe nabantu. Yebo, ezesulwayo uma uzephendula. Yebo. Zithini inombolo zakhona? Antingi inombolo zalaba bomthetho wengane. Zithathe lapha, zithathe lapha. Akubonile lokho akashesha. Yebo. Asulwa wonke lamaselula mawaphendula nale kunjalo. Yabo ke. Into zesimanje manje. Yebo. Hayi kuzoshesha. Azosiza amaphoyisa.